Imini yesabatha ayibenhle kwabangcwele. Sizovula ngesihlabelelo 62 inkosi ubusise ukuphama kwebandla. Izono zami zandile
Amen. Isihloko salenkonzo sithi usizi Lwendlela eya Ethuneni. Enkonzweni edlule ngichaze kabanzi ukuthi ngichaze ngokufika kwalingilosi esinayo phakathi kwethu. Ngabuye ngachaza ngohambo lwayo nomkhokheli emusa kuleloze esingalazi. Lokho kwenzeka ngo-2006 lingabikho leli bandla. Nathi singakazi nokuthi lengilosi isima kanjani. Angazi ukuthi abantu abezwa le ndaba kuyakufikeni kubo. Kodwa mina yangisanganisa kakhulu. Ngafikela ngabaza nokuthi ngiphile kahle engqondweni. Ngoba lezi zinto engangizibona mina ngenzalo yamaNazaretha. Ngakhula ngingumNazaretha. Futhi ngakhula ngikukhuthalele ukukholwa. Kodwa uma sengithi ngiyabheka manje sengiyabona ukuthi enkolweni engangikuyo ngangisengumntwana. Ngalifunda iBhayibheli. Ngisifunda nesihlabelelo zamaNazaretha. Ngizazi izimfundiso eziningi zikaShembe ngokuNazaretha. Kodwa manje sekuyangicacela ukuthi ukuba ayizange ifike ingilosi ayemancane amathuba ukuthi ekufeni kwami ngiwubone umuzi oyingcwele. Uma namhla umuntu angangibuza ukuthi njengoba ubuvele ungumNazaretha ukholiwe, ekufikeni kwengilosi imuphi umehluko osukhona kunalokhu yakukholwa wawuyikho? Engakusho ukuthi umehluko ukuthi ekuqaleni ngangikholwa kodwa manje sengiyazi. Ngangikholwa ukuthi zikhona izingilosi kodwa namhla angisagcini ngokukholwa ubukhona bezingilosi nombuso wezulu. Kodwa sengiyazi. Into uma uyikholwa kuke kufike ukungabaza kokukholwayo. Kodwa ngokunye uma into usuyazi. Ingilosi phakathi kwethu kwacishe wangisanganisa ikhanda. Ngoba ngokwemvela angisiye umuntu wemoya. Kodwa yonke into ngiyibuka ngendlela yemfundo. Kodwa lokho okwakwenzeka kimi kwasekuphumile olwazini lwami ngokwemfundo. Sekufuna umuntu onolwazi ngokwemoya le mina engenayo. Ingilosi ayifikanga nje yahlala nathi. Kodwa yafika yavula isikole solwazi lwasezulwini. Engangakaze ngisicabanga ukuthi lolu lwazi lunganikwa umuntu ophila kulomhlaba. Yavula isikole solwazi uNkulunkulu ukuze singene embusweni wezulu. Manje sesinakho ukuqonda ukuthi amazulu maningi noNkulunkulu baningi. Kodwa uNkulunkulu usomandla munye. Futhi akana kulinganiswa nanoma imuphi uNkulunkulu ongalidalanga izulu nomhlaba. Lesi sikole sibuye sanginika ulwazi olunjulu ngokusebenza kaSathane kubantu. Nokuthi uSathane akasiye neze into ongayithatha kalula. Sibuye safundiswa kabanzi
nangobunzima nabo wafundiswa ngokukholwa bese ebuyela ezulwini. Ungcono umuntu ongakaze akholwe kunomuntu ofike akholwe bese ehlubuka uNkulunkulu. Kanjalo ayikho into eyingozi njengokuzenza umuntu oyisebenzisi kaNkulunkulu uze uzibize ngomfundisi noma ngopastor kumbe umpostoli noma umprofeti, mhlambe uze uthi uNkulunkulu kanti ukhohlisa abantu usifunela nje umcebo nokukhonzwa egameni likaNkulunkulu. Abantu abanalezi izono basahlalele usizo olunzima Wani ngizwa umfundisi wakwezinye izinhlelo encoma izinkonzo zase-NCG. Efakaza ngokuthi kulezi izinkonzo ufunde izinto eziningi ebengazazi. Bese ethi ukuba ubengayena umfundisi ebandleni lakhe ubezoza kuleli bandla elifundisa amaqiniso ngokukholwa kuJehova. Bese ngiyasithulela nje. Kodwa ngifikele ukumdabukela. Ngoba ngingazi ukuthi ngingambonisa kanjani ukuthi leli bandla oluholayo nelimholelayo ngalo futhi uyothola umvuzo wokulahlwa. Ngoba ukalisho lutho okumele ukwenze uma ufuna ukungena embusweni wezulu ukuba ukhohlwe ingcebo yasemhlabeni bese ulandela inqola yalowo mlilo ekwenze wazi ngoJehova. Ukuthi usuyalazi iqiniso ngombuso wezulu akusho lutho. Akusho ukuthi uma ungaligcinisa abatha uphucule ikhanda udla ingulube wenza noma yini ephambene nomthetho kaNkulunkulu ngalokho usuphephile ekulahlweni ezinsukwini zakho zokugcina. Njengoba ngihlale ngichaza uYeshua ukubeke kahle kuMathewu 5:19 uma ethi uma ungawugcina umthetho kaMose ubuye ufundisa abantu ukuthi abangawugcina umthetho kaMose ngomncane embusweni wezulu. Kodwa okumele ukwazi ukuthi le nkulumo kaYeshua yena uyenze yazwakala kahle ayisabisi, kanti eqinisweni ithi uzolahlwa. Ingilosi evela ezulwini yona iyaqondisa ngoba ithi uma lapha emhlabeni ungawugcina umthetho kaNkulunkulu ubuye ufundisa abantu ukuthi abangawugcina umthetho kaNkulunkulu uyothuma usuphambi kwamahluleli ebese kukhombisa abantu obadokisile uNkulunkulu ngokwezimfundiso zakho njengopastor noma njengompostoli noma njengomprofeti mawuthi umprofeti na njengoNkulunkulu uma uzibuza uyibona ukuthi uNkulunkulu kanti ushumayela ivangeli lokuhlambalaza uNkulunkulu. Uthiyele umuntu wasezulwini na kanjani uyokhala njengoDivas uthi ngicela ukubuyela emhlabeni ngiyolungisa izindlela zabo. Okumele ukwazi ukuthi ngeke wenqatshelwe uyovunyelwa ukubuyela emuva. Kodwa okubuhlungu ukuthi uyophaphamela ethuneni uyovuka ususe emgodini omnyama bese uyakhumbula ukuthi konke ufile. Ukhale ucela ukulekelelwa ukuvula into. Ukhale uze ushe izwi ubalisa. Kodwa lungaveli usizo.
Ezulwini kusuke kungeyilo iphutha ukuba uphaphame ususethuneni. Kodwa kusuke kwaziwa ukuthi akakho umuntu wasemhlabeni oyokuzwa akusize. Kanjalo ayikho nengilosi eyoza kuwe uzokukhulula kulolu usizi oyobe usukulona uba ngaphansi kwethuna uphila noma uzwa. Bonke ubunzima oyohlangana nabo lapha ethuneni ngeke busadlula ngoba uyobe usufile. Ungazubuye ufe okwesibili. Noma umphefumulo ungaba senyameni yakho kodwa ngeke usafa ngoba leli sekulijele lakho laphakade. Ithi-ke ingilosi ngicabanga ukuthi umani lapha emhlabeni kukhona ijele enilaziyo kodwa ijele nisazobhekana nalo lapho enisaya khona. Kuleli jele uhlala usemnyameni ongeke ubone ngisho isidumbu sakho. Akho umuntu ongakusiza kulolu usizi. Kukhona isikhathi lapho ukudla kwakho kuzoba zilonda zomzimba wakho. Amanzi owaphuzayo osekuyobe kuyizinyembezi zakho. Ithi-ke ingilosi ayikhulumi ngabantu abangababulali ngoba bona ikhaya labo usesihogweni. Lapho uyofakwa emlilweni uzwa. Ukhale uze uzithulise. Ungasabonwa umuntu. Ongasaveli ngisho ingilosi ukukhipha kulesi sithando somlilo. Ungasikhohlisa ucabange ukuthi ungabulala umuntu kuthi ngoba ungajezanga lapha emhlabeni bese ucabanga ukuthi nakwelizayo ungacashela uNkulunkulu. Ezulwini amanga nobuqili bonke uqedwa ngomlilo. Okumele sikwazi ukuthi akusiwo umfanekiso lokhu okukhulunywa nguYeshua ngokuthi ngumfanekiso iyadukisa. uYeshua wayekhuluma ngento eyenzeka ngempela. Ukufakwa emlilweni into eyenzeka ngempela, hayi ukuthi umfanekiso. Ithiye ingilosi ngokweqiniso uma umuntu engumbulali noma enza ntoni esinengi sesikhulu uNkulunkulu uyaphonswa esithandweni somlilo njengoba esho ubabamkhulu ethi uyophonswa esithandweni somlilo esikhulu kunalesi esasibaselwe izinsizwa ezintathu zakwa-Israyeli. Lalelani nanti lizwi
Lapha ngikhuluma ngejele sonke esingase siye kulo noma sithi sikholiwe. Kepha ongenzeka ukuthi abanye bethu baye kuleli jele lethu. Ingilosi ikhuluma yajula ngejele lasezulwini. Ukuthi singezwa kuthiwa ijele bese sicabanga lamajele alapha emhlabeni. Kanti ijele lasezulwini lingenye into. Uthi ke uShembe ngingumhambe emhlabeni. Likhona ikhaya lami. Ngizongena ngenjabulo ngokuthandwa inkosi yami. Kodwa qhubeke athi ngiphe inkosi amandla akho ngoba ekuhambeni kwami ngizodlula ethuneni. Ngiphe amandla ukuba lingangehluli ithuba. Njengoba ngisho thina sinesikole sasezulwini esifundisa ukuthi singavika kanjani ukwehlulwa yithuna uma sesedlule kulomhlaba. Umkhokheli uthi wafundiswa kakhulu ngezingilosi esinikwa zona siselapha emhlabeni ukuba zisibheke nanga amazwi akhe. Le ngilosi enginikezayo ufanele ukuthi uyondle ngaso sonke isikhathi, uncenge ngokuyinikelela, uncenge ukuthi le ngilosi ingakushili lena okuyiyona esukuma masinyane uma usuxakekile. Othi uma ukhala
ukukhala kwakho uthathwe yiyo igijime iye kuNkulunkulu ikubuyele nempumelelo ikunikeze. Abantu basemhlabeni abakwazi lokho. Ngafundiswa ukuthi le ngilosi iyondliwa ngaso sonke isikhathi. Kuyafuneka ukuthi uhlale uzincengela uNkulunkulu ukuthi angakwephuci yona, ngoba yona iseduze kwakho ekukhaleni kwakho nasekujabuleni kwakho. Iyohlala njalo ikubongela kuJehova, ikukhalela ngesikhathi zokuhlupheka. Iyona eyohamba kuqala ifike ibalise uNkulunkulu ukuthi lo muntu manje usehluphekile. Ngangifundiswa ukuthi le ngilosi osuke uyinikezwe uNkulunkulu uyiphatha kanjani ukuze ikwazi ukuma eduze kwakho ngesikhathi zonke, ikwazi ukukumela wedlule nalapho obengeke kwedlule khona umuntu, ngoba uhamba nale ngilosi. Sikhuluma ngale ngilosi okuyingilosi yakho, okuyiyona engavela ngisho ukulelo thuna unkosazana yakhuluma ngalo, ifike kukhiphe uma ubuyondla, ngoba le ngilosi iyona ehamba nawe uma ubuyinikelela. Le nkosazana yasedlwini isifundise kabanzi ngale ngilosi okumele sihlale siyondla, ngoba ilusizo olukhulu ezimpilweni zethu siselapha emhlabeni noma sesikwelizayo. Abangakholwa bathembele emadlozini noma kwabaphansi ukuthi bebasize kukho konke abakudingayo beselapha emhlabeni, kodwa akukhulunywa lutho ukuthi balusizo kanjani kumuntu osefile. Thina sifundiswe ngomuntu okusiza usaphila, ekusize noma usufile, ehambe nawe ezokufaka ezulwini. Kepha lapha sikhuluma ngengilosi engumuntu okulandela nasethuneni, ekukhulumele na uNkulunkulu noma nawe usungumoya. Angani wena izolo. Uthike lo muntu wasezulwini, abantu basemhlabeni abakhohlwa imishwalense yokondla imindeni yabo uma sebedlule lapha emhlabeni. Bacabanga inhlalakahle yemindeni yabo, kodwa bakhohlwe kwelizayo imiphefumulo yabo ivikeleke kanjani ekulahlweni. Angani manje ngizonto. Laba bangakholwa sonke siye sibe nemishwalense yemindeni yethu ukuthi mase sifile isale iphila, kodwa ngakho umuntu okecabanga umshwalense ukuthi mina ke uma ethele namabhokisi abayongcwatsha ngawo ekufeni kwabo. Ithike ingilosi ubuhle nobukhulu bomngcwabo akumsizi ngalutho umuntu osefile, ngoba kusuke sekubukwa imisebenzi yakho emihle oyenzele uNkulunkulu. Ukuthi emhlabeni uhanjiswe ngebhokisi elingakanani, umngcwabo wakho ube mhle kangakanani, akukusizi ngalutho uma usufile, ngoba usuke usubhekene nokwehlulelwa uNkulunkulu ukuthi umsebenzele kanjani uNkulunkulu. Ukuba abantu bayazi ngabe bafuna umshwalense wemphefumulo yabo, ngoba kukhona isikhathi lapho umphefumulo wakho uzodinga ingubo yokwembatha. Uza
ngicela umuntu wasezulwini ngoba nina seniyayazi indaba yasezulwini komele nifune umshwarensi ozovikela umphefumulo yenu uma nidlula lapha emhlabeni. Yabe ingilosi sifundisa ngomshwarensi eyahlukene kathathu ethinta umphefumulo wakho. Umshwarensi wokuthi singafi sibancane, sikhule size sithathwe nguNkulunkulu. Umkhokheli ukhulumile ngalokho ekuseni. Umshwarensi wokuthi ekufeni kwethu singaguli isikhathi eside kakhulu size sife sesibulewe zinhlungu ezinkulu. Ayikho into enjengokubona umuntu esegule waba ngamathambo kodwa umphefumulo wakhe ungaphumi. Owesithathu yilowo ukuthi uma sifa singayi ethuneni kodwa ekufeni kwethu ngaso sonke isikhathi kufike ingilosi isithathe ihambe nathi ezulwini. Amen. Isidumbu sethu kube yisona sodwa esithuneni. Amen. Lemnikelo emithathu ithi ingilosi iyefana nomshwalense ngoba uyasiqophezela wena ukuthi njalo uyazibophezela wena ukuthi njalo ongenani kathathu ngonyaka unikele. Kodwa akukho umuntu ozowufuna kuwe ngaphandle kokufundiswa nje ngawo. Ngamanye amazwi njengoba sesafundiswa ngawo akho umuntu lapho ozobuye futhi ethi khipha lo mnikelo wena ozazelayo. Ngoba ungowempilo nomphefumulo wakho usuke unikelela umqondisi wakho. Ijwayele ukukhuluma ngomama ukuthi wangibiza engaguli. Wathi kufike ubaba mkhulu wathi usezomlanda. Mhlalo lunye kuJuly ngo1981 ekseni kwafika amakhosikazi ka14 athi amlandile angasekho emhlabeni kodwa evunule. Wathi emini wavele waphuma umphefumulo wafa engagulanga kakhulu esasihambela. Sonke ke sinikelela lokho ukufa okuthi uma sekufikile uvele ulandwe ngumqondisi wakho. Ithi-ke ingilosi njalo emva kwezinyanga ezintathu sinikele ngo100 ukucela ukuthi siphile singafi sebancane. Ngomunye 100 sicele ukuthi kungathi uma kufika ukufa sizwe ubuhlungu obukhulu singakwazi nokufa. Owesithathu umnikelo nawo 100 unikelela ukuthi uma sifa singayi ethuneni. Umphefumulo wethu uhlangabezwe ingilosi obuyondla ngomnikelo ivele ikusezulwini. Angazi noma abantu bake beyicabangeni lento yathi ingilosi yonke into eyenzeka lapha emhlabeni isuke iwumfanekiso wokwenzeka ezulwini. Lapha emhlabeni siyakwazi ukuthi sinikele ukuthi uma imoto yami ishayisa ikhambe. Sinikelwe ukuthi uma ngifa izingane zami zondliwe. Kodwa lapha ingilosi isitshele umnikelo wasezulwini ukuthi uma ngifa umphefumulo wami ungayi ethuneni. Lokho kuzokwenziwa ukuthi ngaso sonke isikhathi ubuyinikelela ingilosi. Iyona ebheke wena ukuthi inkinga yini obhekana nayo.
bese uthi masuvelelwe inkinga mhlawumbe wenze isono esikwenza ukuthi ungaye ezulwini kodwa ingilosi besiyokulanda ngisho esihogweni. Niyazi ukuthi khona abantu ingilosi umuntu akethi engasayile ezulwini bese eyofunwa. Ubaba mkhulu wakwakhuluma ngenkosazana isina kakhulu lapha ebandleni futhi ilikholwa. Kodwa yathi mayisiganile sigula bayithatha bayelapha bayisa emaphandleni noma ezangomeni bayilahla. Yathi mayisifile yangayizulwini. Kodwa ubaba mkhulu wafika wathi upho sibanibani upho mbali yethemba. Athi amaNazaretha hayi baba usowahamba emhlabeni. Wathi yana ngiyazi usowahamba emhlabeni. Kodwa kade kufika ithunywa zasezulwini zithi akekho ezulwini. Akakho nasesihogweni. Uphi? Wasethi ubaba mkhulu ucela ukuthi amaNazaretha emenzele isiguqo. Njalo ngo-10 ngo-12 ebusuku kothandazwa ukuthi kuyocingwa umbali yethemba ukuthi ngoba engekho ezulwini engekho futhi esihogweni uphi. Kodwa ngelinye ilanga ubaba mkhulu wabuya wathi ngiyabonga batabami ngimfunile umbali yethemba ngamfuna kuwo wonke amazulu nezihogo uthi ngize ngamthola esezulwini lezinja. Uthi ngithe ngithi ngiyahamba uthi kwaba kuqhamuka izinja zangikhonkotha zasezingiyeka kodwa kwasekuba nenja eyodwa engilandelayo yaze yafika phambi kwami. Ngabona ukuthi le nja ayingikhonkoti kodwa iyakhala. Uthi ngabuza ngathi wena nja uyiphi nja ezinjeni zasephakameni. Uthi yakhuluma le nja yathi hayi mina ngumbali yethemba. Uthi ke ubaba mkhulu ngimthathile ngaye ngambeka ngaphandle kwasezulwini insuku ezo7 ukuba egezwe engene ezulwini. Amen. Manje uyabona ukuthi lo muntu akangenanga ezulwini, akangenanga futhi esihogweni, waye ezulwini lezinja. Kodwa ngenxa yemisebenzi yakhe wafunwa. Ithunywa zasezulwini zeza kubaba mkhulu zathi lo ntombazana kade sina enza yonke into asimbone ezulwini uphi wasiyofunwa. Manje ke nawe uma unikelela lengilosi yakho uyothi noma ngephutha uye esihogweni ihambe yokufuna. Lemnikela ayenziwa ngaphandle kokukhumbuzana ngayo ngoba ingumnikelo oqondene nempilo yakho yenyama neyomphefumulo. Okuyisimanga ukuthi lokhu sawuqala lo mshwalense akakho ebandleni lethu oseke wafa noseke wagula engafi. Kanti ngaphambili singakezwa lutho ngalomnikelo sasifa ngendlela esimangaliso. Akakho ongakuphiki lokho ongakuphili kalokho. Besithi nje maqala unyaka sisho sithi asazi ukuthi kothi kufika unyaka ozayo sobe siba ngakhe. Kodwa emva kwaleminikelo esinikelayo kwanqamuka ukufa phakathi kwethu. Amen. Ukuthi uma umuntu ekuleli bandla ekufeni kwakhe uyangena yini ezulwini angeke sikwazi lokho. Ngoba okokuqala vele akakho umuntu oseke wafa phakathi kwethu. Okwesibili noma umuntu engafa thina lapha emhlabeni singeke sazi noma ungenile yini ezulwini. Ngeke sikwazi lokho. Kodwa abantu bengathatha ama-chance noma ama-opportunity ukuthi ngoba ingilosi noma uNkulunkulu senza ukuthi singafi lapha bese wena unganikeli usuthi hayi bayonginikelela abanye. Akuzohamba kanjalo. Ngiyafisa ukuba ngicacise ngento abantu abaningi abangayazi ngemibandela yokungena ezulwini.
kungumsaka kaNkulunkulu kungena ezulwini, ngoba kungenzeka ukholwe kakhulu kodwa egcineni ungangeni ezulwini. Kwesinye isikhathi uthi kanti ubungakholwa kodwa egcineni ungene ezulwini. Yikho-ke kuthiwa ukungena ezulwini kuwumusa kaNkulunkulu. Amen. Kodwa hayi ngale ndlela amaKristu akuchaza ngayo. Ubaba ilanga eshumayela uthi njalo uma nithandaza ningakhohlwa ukucela izinto ezimbili. Nicele ukuba uNkulunkulu akuphe ukuhlakanipha kwasezulwini. Okwesibili, njalo emthandazweni wakho uhlale ucela ukuba uNkulunkulu akukhumbule ngosuku lwakho lokugcina, lapho umzimba usuwehlukana nomphefumulo wakho. Nebonga ukuthi lento lena isafana lena esifundiswa ingilosi. Ngisho ungakholwa kangakanani kodwa kuthi egcineni wenze isono esibi, akubalwa ezulwini ukukholwa kwakho kwangaphambili, uvele ulahle. Kwesinye isikhathi ungeze wangena ezulwini ngokwenziwa ngabantu, ngokuthi uthi usugula abantu bangcolise ngokudlisa imithi engemukelekile ezulwini, noma uyohlala ezangomeni wenze izinto eziningi eziphambene nokukholwa. Yonke lento yenzeka kuwe kodwa ubulikholwa, usuyagula manje. Bese ukungcola kwakho kukwenze ungakwazi ukungena ezulwini. Lo mshwalense usuke ubheke izimo ezinjalo. Njengoba kade ngikhuluma ngale nkosazana eyayisumakoti ngaleso sikhathi, uMbaliyethemba. Wayenganasona kodwa wangcoliswa ngabantu. Ngisho ungangcoliswa abantu, mawusungcolile nje awungene ezulwini. Awungene ezulwini. Lowo muzi esia ungakholiwe wenza izinto ezimbi empilweni yakho, kodwa ekuphendukeni kwakho ziyathethelela zonke izono zakho, ungene ezulwini. Amen. Ungakholiwe kodwa uma ube nenhlanhla nje ukuthi ngesikhathi sekufanele ufe bese uyaphenduka uyongena ezulwini. Kodwa ukholiwe kodwa ube nebhati nje lokuthi ngenkathi sekufanele ufe bese uwona, bese uyesihogweni. Isibonelo salokhu uJuda Iscariot, owayekholiwe engumfundi kaYeshua, kodwa ekugcineni walingeka ngenxa yemali, wabe sekhaphela uYeshua esitheni zakhe. Ezulwini ayibange isabalwa imisebenzi yakhe emihle ehamba noYeshua, kodwa ekufeni kwakhe waya ekulahlweni. Kodwa iselelesi esabethelwa noYeshua sacela intethelelo saphenduka sesisesiphambanweni. uYeshua wabe esethi namhla ngizoba nawe eparadise.
Niyawubona umehluko lapho. Lo muntu lena ubengakholiwe kodwa egcineni ubone nje uYeshua ukuthi ungumsindisi, wayesecela ungena ezulwini. uYeshua wathi ngena, ukukholwa kwakho ungenisile. Ayisabalwanga zonke izono zakho. Kodwa uJudas Iscariot wayekholiwe ehamba noJesu emthanda. Kodwa ngokulingeka egcineni walahlwa. Kungakho-ke kumele ukuthathele umshwalense ukuphila kwakho kanye nokweduka kwakho. Ukuze uma ubanjwa ukufa kanti ngesizathu esithile busuwonile uNkulunkulu, bese kuthi le ngilosi yakho obuhlale uyithelela imele amacala akho phambi kwamehluleli. Le ngilosi esikhuluma ngayo asiqalanga ukwazi ngayo ngoba sekufike unkosazana. Ngokuthi uma umuntu ebhajadiswa unikwa ingilosi, asiqalanga ngonkosazana ukwazi ukuthi uma umuntu ebhajadiswa unikwa ingilosi, okuyiyona ekubhekayo. Ngelinye ilanga inkosi ilanga ishumayela ithi, ngezwa umuntu ekhuleka phandle, ngase ngithi akangene, kwase ungena insizwa. Ngithe ngisalalele ukuthi izongibikelani, wayesethi lo muntu, mina angisiye usibanibani, kodwa ngeyingilosi yakhe. Ngizokubikela ukuthi lo muntu engabe kwakuye uyamhlupha kakhulu, uyangcolisa, wenza lokhu nalokhu nalokhu. Manje ngizovalelisa ngoba sengiyamshiya. Ngizovalisa kuwe inkosi ngoba angisakwazi ukuhlala kuye, ngoba uhlalele ukungcolisa ngemkhuba yakhe. Uthi ubaba wabe useyayincenga ingelosi ukuba ingahambi kulo muntu. Wathi ubaba ilanga ngisazomeluleka. Uthi-ke ubaba ngenhlanhla wayekhona enkonzweni lo muntu, wayekhona emhlanganweni, wabe esemtshela ungaye ekhaya ekuvalweni komhlangano. Kanti wenzela ukuba akhulume ngalesono lo muntu ekhona, ecabanga ukuthi uma ezwa ubaba ilanga ekhuluma ngalesono uzosiyeka. Uthi-ke ubaba waseshumayela ngakho konke lokhu okukhulunywe ingilosi kulo muntu. Washumayela, kodwa lo muntu waqhubeka nokwenza lezi zinto noma lezi zono, noma ubaba eseshumayelile ngazo. Ingilosi yagcina ngokumshiya yasuka kuye. Bakhona abantu oyawuthi uma ukhuluma ngesono besethi hayi ukhuluma ngami. Kulungile ngikhulume ngawo, kodwa ngikhuluma ngesono sakho. Esikhuleni sokuthi umuntu eyisole ekuthukuthelele. Lo muntu oliJuda owayefundisa umkhokheli wamfundisa nangengelosi enikwa umuntu, kodwa igcine ibaleka kuye ngenxa yezono oseyingcolise ngazo. Iyamangalisa lento eyakhulunywa ubaba ilanga ngoba iyafana nalena umkhokheli okhuluma ngayo ukuthi wayefundiswa ekulelozo. Uthi-ke umkhokheli wayesethi lo muntu, uyababona labayana ziyingilosi ezibaleke kubantu ebebekade zibekwe kubo. Njengoba uzibona zingcolile, zingcoliswe yibo, sezifike zalivula icala, zilivulela labo ezazinikwe bona. Wabe sethi uma umuntu enikezwe ingilosi
ingilosi ithanda ubuhle, hayi ubuhle bokuzenza, kodwa ubuhle benhliziyo. Hayi ukuhloba ube muhle emehlweni abantu, kodwa ingilosi ihlala enhliziyweni. Uma inhliziyo isiyenza ongasafanele, le ngilosi iyasuka kuwe. Niyayizwa ukuthi le nkulumo iyafana nale ebikhulunywa ngoBabiloni. Amen. Wabe seveza abantu, laba abantu babehlupheke sebeze boma baba njengezimvondo. Uthi-ke lo muntu wasezulwini umuntu oshiye noma obalekelwe ingilosi ubanjena, buyaphela ubuhle bakhe. Uma uziphatha kahle ugcina ubungcwele owathembisa ngabo phambi kwaJehova, ingilosi ihlala njalo nayo ithokozile kulowo muntu, imbheke ngesikhathi zonke. Wabe esethi lo muntu, njengoba ubabona sebeyizinkuni, bangcolisa izingilosi, baxosha ababheki babo. Usuke umxosha umuntu wasezulwini omnikiwe, uma uhamba uyozigcaba, uyokhendla, uyobhula, uyoziqinisa, yonke into ebizelwe elinye igama, leyo nto ingukukhonza abanye onkulunkulu. Amen. Sikhuluma ngosizi lokufa. Ngijwayele ukukhuluma ngomfana owakhulela ekuphakameni, kodwa watholakala esenza imikhuba exakile enkonzweni. Lo mfana wakhuzwa ngabefundisi kule mikhuba yakhe, kodwa awazi wayiyeka. Waqonywa ngamakhosazana nomakoti babantu esontweni. Uthi kuliSabatha eyithatha intombi yakhe noma unkosazana noma umakoti eyohlobonga ngayo emadokodweni ngeSabatha kusonto. Lo mfana wayezoba inkosi, mhlawumbe yikho kwakungekho saluleko osithatha kumuntu. Inkosi ilanga yambiza besithi kuye, sengizwile yonke lemikhuba oyenza lapha ekhaya, kodwa uboyenza ezweni lakini. Uma wenza lemikhuba endaweni kaNkulunkulu, intethelelo uyoyithola kubani? Kodwa nasezweni lakini kukhona isikhathi lapho lemikhubo ezohlupha khona wena. Mhlawumbe wena ucabanga ukuthi uhlupha mina, kanti usihlupha wena. Abantu uma behlubuka enkonzweni bayaye bacabanga ukuthi bahlupha abaholi, kanti bahlupha bona. Kodwa lokho kwenzeka kuphela uma leyo kuyinkonzo kaJehova. Uma uhlubuka lapha, wena ucabanga ukuthi uhlupha mina, kodwa uhlupha wena, ngoba kukhona isikhathi lapha uyolifuna leli bandla, okufuna lokhu ukukhuluma esikukhuluma lapha, ungasekho isikhathi. Yathi ingilosi, uma umuntu umbone ehlubuka ungaphatheki kabi, umyeke ehlubuka, uqhubeke nokukholwa. Lo mfana wagcina eseyinkosi, kodwa waqhubeka nalokhu ukuhlubuka, wagcina esephuza notshwala, kanti ukhuliswe ngokuNazaretha. Ithi inkosi ilanga ngelinye ilanga wafika kuye ngapha ematshane edakiwe. Wathi uma ubaba ebuza ukuthi uphuzeleni, wathi lo mfana, hayi baba, bengomile. Uthi-ke ubaba ngabuza ukuthi njengoba unawo amanzi okuqeda ukoma kwenyama, kodwa unawo yini amanzi okuqeda ukoma komphefumulo? Kodwa ngoba wayedakiwe, wayengasezwa lutho kusho ubaba inkosi, kusho ubaba ilanga.
Akuthathanga isikhathi eside eseyinkosi kwamgulisa lokhu tshwala. Uthe uma esebona ukuthi ukufa kuyemnqoba wacela umndeni uba umuse kubaba ilanga. Wathi uyaphuma ekhaya ngemoto uthe esesesangweni waphuma umphefumulo. Waba nomngcwabo omkhulu nomuhle kakhulu ngoba wabe efundile futhi ephethe isizwe esikhulu. Kodwa kwathi ungakapheli unyaka engcwatshiwe, kwathi unkosikazi wakhe esendlini elungisela isabatha, wabona eminyango sekuma umuntu ongumunxe eyinqunu enodaka kusuka ekhanda kwaye kwafika ezinyaweni. Unkosikazi wabaleka wazivalela ekamelweni. Lo muntu owumunci wabe siyamemeza uthi masibanibani yimi. Wezwa lo makoti ukuthi yizwi lomyeni wakhe leli. Wabe sethi ngiyezwa ukuthi izwi nelomyeni wami. Kodwa umyeni wami ekufeni kwakhe samgqokisa ngezingubo ezinhle. Samgeza futhi. Manje lolu daka olugcwele umzimba wakho lwesima kanjani? Wabe sethi lo muntu lolu daka lwadalwa yimi lisesemhlabeni. Angizange ngiyihloniphe imizimba yamakhosazana nomakoti babantu. Lolu daka ludalwe ile mikhuba engangiyenza nabafazi babantu lisesephakameni. Ngihlobonga namantombazana ngihlobonga nomakoti. Manje lolu daka selunamathele kimi liyanginukela kakhulu futhi alugezeki. Noma ngiya emfuleni emkhulu uthukela, uma ngithi ngiyafika onke amanzi avele eshe ngaso leso sikhathi. Noma ngithi ngidlulela emhlathuze nakuwo ngithi mangithi ngiyagoqa ngiyageza uvele ushe. Noma sengiya umfuluzi kufica ugcwele, kodwa mangithi ngiyagoqa ngiyageza noma ngiyaphuza uvele ushe ngaso leso sikhathi. Uyaqhubeka lo mfana oseyinkosi uthi lokhu ngafa ngihlala ethuneni. Ithuna langehlula. Angikwazanga ukuphuma kulo. Uma ngithi ngiphumela ezweni vele kube mnyama ngingaboni lutho. Nalomuzi bengingasawuboni. Kade ngihlale ngimcinga. Ngiyacela ukuba ungiyele kubaba ungicelele intethelelo. Uthi ngangazi. Wangibuza ngifika kuyingidakiwe ukuthi njengoba ngithi bengomile nje, kodwa nginawo yini amanzi okuphuzisa umphefumulo njoba ngokudakwa bengiphuzisa inyama. Angazi ukuthi ngizokwenza njani. Angigqokile, ngiyagodola, angidli, angiphuzi lutho. Nalolu daka luyanginukela kakhulu. Kodwa angikwazi ukulwelisusa. Hamba ungicelele kubaba intethelelo. Uthi ngangingazi. Amen. Le ndaba yayixoxwa yiyo inkosi yasephakameni. Ethi lo makoti ufike ekhihla isililo ngesimo umyeni wakhe ofike kuye eyiso. Onde isimanga eyinqunu umzimba wakhe ugcwele udaka. Uthi-ke ubaba ilanga ngamtshela ukuthi le mikhuba oyenza ephakameni
ngelinye ilanga iyohluphayela. Manje angazi ukuthi le ndaba yalo mfana izokwenziwa njani. Izilizolo
Inkosi ibusise